lamajwi yalapha ngoba ngabona ukuthi lo muntu uhlangane noRosemary uzombulala ay nangempela ke masifika ke lapha athi ngizocela ukuthi ngicela ukuthi namuhla uzolala la kodwa soqala esontweni qala yebona ngithi mina kuphi ke esontweni wemama uthi so Kempton Park kulenye isonto lika Mejawan uBushiri yebona eSkempton Park lapha eCivic Center hey ngoba uBushiri vele udumile ngamazi impela umpholo feeding impela waziwa kakhulu ngathi mina kuzoba nzima wemama ukuthi ngiyelapha naye mina ngisapho yalapha angimkhombisi ukuthi nginenkinga ngoba phela manje yena unalo umqondo ukuthi mina ngambuza umbuzo athi mina yini ehlanganisa noRosemary kangaka nifonelana nje bathe naye ufuna indlela yokungikhokhela le mali yakhe ungikhokhela imali yakhe qamba mawo bese ethi hayi ke asisayine phansi ke walanda umama mncane wakhe ka Miriam wayimi kwangumtshali kwanguyena so4 khona ngalelo langa wasayinwa ukuthi cha angizukuba nankinga bangihamba nangempela umtshali ke bese ebuyela back to a hostel mina ngisale ke nabo nalo mamncane usota khona na bese ke ifika ke Quantum ke isithathe ke siye eKempton Park athi awulambile ngithi mina ibheke ngilambile cha bangithengele KFC yalandwa yimi ke kodwa angifunanga ukuthi kuya yena ngadla ke wasengena esontweni phakathi angena esontweni ngicha uyahlontwa ingakanani imali ukunikelwa ngayo lapha ayi ngaso ngathi wathatha lento phela uMejawan ayingako wanginika namatha ngonikela ngihamba ngonikela ngiyonikela nje angithanda ngabe le mali ngiyifayile ekhikhini ayi ngayisa ke nami wathi ucela into oyifulayo lapha usho yena okay manje yabona uBushiri yazi beze njalo abaprofit beza kwaye phakathi bakubambe bese yabo uze uwaphaza uqhashaze ngifaka incwa yabanjalo mina ke incwa bayifuneki la ngoba letefaka namabhande yona ke ngake ngayifake oh na wayifake kuphi wayifake hey ngibona